Divane. Utatela verse. Ukukhanya kukhanye ezindleleni zakho. Yilona liphela lapho. Uma unquma indaba uyakuyenzelwa. Ukukhanya kukhanye ezindleleni zakho. Ake uthi akumnyama. Akunyama awukhona ka. Shana Maya Kasaya Hela Basaya. Yobo, akumnyama ke. Awukhona Jesu. Ukamanta la brosai. Nginikeza 5 minutes. Cana nginikeza 5 minutes. Number 4. Asimthinde sothinto omunye ngelinye langa. Sithinto number 4 standards. When you speak God's promises, number 4. Who shall I mind? Resist the doubt and fear. Resist the doubt and fear. Because uSathana uzawo isitha sezwi likaNkulunkulu kumuntu ukwesaba. Akodwa uNkulunkulu ngayiphilisa le cancer. Kade singcwaba umuntu one cancer. Kholwa kuthiwa kuyafiwa. Uthi wena le cancer noma ikhona noma yikho, I shall not die before my time. Resist the doubt and fear. Seduze uthi makhelana uSathane uzokwesabisa ngoba ezama uvimba into okufanele kube yiyona. Uyayisaba lento okufanele kube yiyona. Mina bafethu ngicela ukukhuluma. I decree upon my life there will be no failure that will try to be my portion of life. No failure. No failure. Uthi omunye imoto ezimbili uzokwazi ukuyikhokhela, ngihlangana nalokho uJehova uzobona. Oyithenge ngonyaka owodwa ezimbili uzokwazi ukuyikhokhela, angihlangene naleyo nto. uJehova uzawubona bathi abanye usazohluleka usazokhala makwehluleka kuhlulekanga mina kuhluleke yena. abekhe abantu Josephus uthi angehlulekanga mina kwehluleke yena ngoba lento akade ngiapply faith faith kubani kuyena anginale lenye ithemba ngaphandle kwakhe. Ungasabi, ungaresist wesaba, resist wesaba nokugabaza. Sothandaza nje, sothandaza. Ngicela singasafunda uJames ubhala uJames 1 verse 6 and 7 ubhale bese sifunda uGenesis chapter 22 verse 14. Genesis chapter 22 verse 14. Ngizwa amandla. Mina ngizwa ngathi I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Think about everybody. Angazi bese ngithwani. Yebo bese bathini. Culani phela. As I believe I can fly. Ngoba na ngimadanisa ngoIsaiah 40. Intombi nensizwa ziyawuphela amandla kodwa abamethembayo uJehova bayophakama njengeinkosi bagijime bahambe bangakhathali. Somebody shout amen. I believe I can fly. Ushaba maya baba ulushaba sobusisa imonto yakhe lapha eTwin Cape. Lokho sibusisa imoto nange 31st besibusisa entshantshana ngo 31st. Somebody shout amen. Sengathi ungamtshela seduze uthi I believe I can fly.
I believe izinto ezimpossible ziza kimi. Resist the fear and the doubt. The fear and the doubt. Funda ke Ndosi u22 verse 14 sithandaze ngayo. uAbrahama waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi uJehova uyabonelela. Njengalokhu kuthiwa nanamuhla entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Kuze kube namhlanje kuthiwa entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Kwenzakalani? Abraham wathatha indodana ayilinde for many years. Isaac wakhuphuka na intaba kodwa before akhuphuka wathi mina nomfana sayodumisa siyabuya. Cela nihlale la sizobuya naye umfana. Wakhuluma ifaith over entweni ekufuneka uyobulawa. Kusho ukuthi waphambana nento. Njalo seduze ukuthi divine help ayiveli vele nje. Kodwa uNkulunkulu wami ngikhuluma nobani la ekhaya ngifuna sithandaze nje. Waza bambili babchawuke no baba umlife ngala. I divine help is somebody oprovocayo. Bambo Isaac imani ngalo speaker. Laphana kanti bayibambo Isaac ethi ngesikhathi nje imideclating. Tha uNkulunkulu thatha uIsaac uyonikela ngayo umenza umhlatshelo as your first son. Indodana yasethembiso. After 3 days he saw the place. And then wayesebamba umfana. Wehle embongolweni. Wehla khulumani phela. Wehle embongolweni. Washiya ingceko. Wathi salani la. Mina nomfana sisayothandaza entabeni. Uma siqeda ukuthandaza nisilinde siyabuya. Ngibuya naye umfana. Kodwa imessage ithi umfana uyosala entabeni. So, i-declaration iphambana nento. When you want a divine help, it's where uphambana nento. Tshelo sethu uzophambana nento. Wamba la umazi a provoke divine help. uNkulunkulu naye ngalo wabamba inqama. Sekukhona ihelp. Shining zwana. Sekukhona usizo luka Abraham ngoba usekhulumile. Inkinga yakho uthi uthule too much. Cela ungathuli ku2026. Uthule wena uyikhuluma into ofuna ukuthi yenzeke. Uthi omunye kanjani aphikisa uNkulunkulu athe umfana uyasala. A person who can change the heart of God is somebody who's obedient. And a person who can change the heart of God is somebody who dwell in faith. Into ejabulisa uNkulunkulu ukukholwa more than yonke enye into ekhona. So into anyakazisa uNkulunkulu kuAbraham ukuthi wakholwa into ayishilo. Wathi mina nomfana siyabuya. Wambamba. Ngesikhathi ethatha unyawo, noNkulunkulu wathatha unyawo nosizo. Wathatha unyawo noNkulunkulu wathatha isinyawo nesizo ngale kwentaba. Uthe mayifike embeka phansi, ethi uphakamisa inkembu yamnquma umfana. Wathi uNkulunkulu yima, here's the help. Wathi ungasambulala umfana. But nantu usizo. Thatha inqama esikhundleni somfana. Ngizothi mina khona inqama okufuneka ingene esikhundleni sakho. Because your faith it provoke divine help. I'm done. Let's stand on our feet. Asime ngenyawo zethu sonke. Shana Maya. Aw! Siphamse izandla zethu siphamsele phezulu. Ngizwa inkosi enkazimulo. Ake singafunda manje. Ufuna sithandaze senike usuphele 5 minutes oninginikeza. Cela sithandaze for 2 minutes. Siphamse izandla zethu siphamsele phezulu thina sonke. Ukashataya. This year angabe unyaka ofanayo. Uma uSathane kufaka imeni yazi ukuthi khona into enkulu ezayo. Phambana nesimo ongena kusona. When uSathane edala ihavoc edala challenge edala inkinga, whatever situation that you will come across, I decree and I declare upon your life for the help of God. Asiphamiseni izandla zethu. Worshipers notata abakasisitom futhi. Lapha nemuva ngicela azolida egameni lika Jesu. Koshana Maya Librosaya.
Size phambili thina ma worshipers ngithinteleni yana lapha emuva. Thank you Holy Spirit. Dina mama yantakashata. Hela maya kasaya. Funa sisho bese siyathandaza kakhulu sikhamuluke ebukhoneni benkosi. In the wonderful name of Jesus Christ. Kosi sithe singaze sitha Kosi sithembe wena sithembe wena angingaze Kosi sithembe wena ngithembe wena Sonke
siyashaya izandla sonke sibonga uNkulunkulu ukuthi nakuba sukhalile lo nyaka ithemba lethu ukukholwa kwethu impilo zethu sizinikela kuye konke sikubeka kuye ngegama likaJesu Kristu. Cela sikhuleke sonke siqhubeke sithandaze. Ake uthandaze la ukhona mfundisi uNtsele, mpostoli uNtsele. Uqhubeke uzothandaza nathi mpostoli uNtsele. Thank you Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Baba sikunikeza udumo namhlanje kuseni. UnguNkulunkulu ophakemeyo. UnguNkulunkulu onenjongo ngempilo zethu. UnguNkulunkulu omuhle kakhulu. Thank you Jesus. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha sibonga izwi lakho okhulume ngalo kule ndawo. Thank you Jesus. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha Thank you Jesus. ukuthi asingesabi asingadoubt kodwa Hallelujah. sikholwe Thank you Jesus. for the divine help in our lives, the divine help in our careers, the divine help in our families. Hallelujah. Father, I feel your power Jesus. that is taking us Glory to Jesus. from the lowest Hallelujah. to the highest. Ngegama likaJesu. I feel the power Ngegama likaJesu. aphakamisanayo Thank you Jesus. wena Satan namadimoni akho ukube bewazi ukuthi whatever you do uzofeza amandla kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngelinye ilanga lithi izwi lakho uma kufika bethi lo mthandayo uyagula uthi lokhu kugula kusikho kufa kodwa kokuthi amandla kaNkulunkulu abonakaliswe. Sibonga izwi lakho namhlanje elizosikhumbuza ukuthi izimo esingena kuzo zizophakamisa amandla kaNkulunkulu. Zizoletha the divine helper. Glory to Jesus. Father, we receive even the declaration in this house, the year of divine helper. Father, we thank you for your word. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngenceke yakho isebenzisile kule ndawo ukuthi impilo yethu ayisophindi ifane nakuqala. Sizobhekana nazo zonke izimo kodwa sibhekana nazo sazi ukuthi mkhulu ongakithi kunosezweni. Sibongwazi uNkulunkulu wethu ukuthi greater is he that is within us than the one that is in the world. Athu Paul mayikhuluma athi uNkulunkulu engakithi Jesus. ubani ongamelana nathi. 2026 we are ready for you with our God on our side. No challenges Hallelujah. azosibhekisa phansi. Each and every challenge that will come will be the stepping stone, will be the promotion. There is a place that you are taking us to. Name of Jesus. We receive, we declare, we decree in the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lesi simo obhekene naso sizo reveal amandla kaNkulunkulu. Jesus. Ukuba uSathane behlakaniphe kahle ngaba kasayilethi izimo. Ngoba izimo enye into enza ukuthi uNkulunkulu simfunde. Ngithi ukuthi uNkulunkulu is not his name. Kodwa uNkulunkulu uvezwa izimo.
Omunye uzongena engozini yemoto aphume ngenamiyoti. Bese ethi ngiyamazi uNkulunkulu. uNkulunkulu izimo zizoveza uNkulunkulu ngaleso side lelo. Asimazi ngendlela efanayo. Kunomuntu ogule base bavala amehlo. Wayesemazi njengoNkulunkulu ophilisayo. Ake shayile uJesu izandla. Thank you, Jesus. He's worthy. Hallelujah. Church of Jesus, we can do better than that. Ake shayile izandla phezu kwekhanda and give him praise. Jesus. He's worthy. He's Hallelujah. worthy. Jesus. He's worthy. Wow. God of a divine help. Thank you, Jesus. Asibambe umnikelo wethu okubonga egameni lika Jesu. Size nawo phambili. Take umnikelo wakho okubonga uze nawo phambili. Ndosi Nakuba siwa izinkanyezi anamaya. izikanyezi Soka. Nakuba siwa izikanyezi izothambiso zakhe izothambiso nakuba siwa Bazalwane mangena ukhansela ukhuzwayo sicela simkhulekele nje ngoba ukhansela la idropini uphethe la idropini ngiyacela ukuthi eze beze nomama sistretch izandla eziqala unyaka egameni lika Jesu ukuba bazophakamisa izandla nje thina sistretch izandla towards bona ukubakhulekela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha nibambane nje ngezandla. In the name of Jesus Christ, let us pray for them. Father, in the mighty name of Jesus Christ, sikhuluma amandla nogcobo lwakho uNkulunkulu kube yilona elibavikelayo nelimvikelayo kulomsebenza kuyo kunye nefamily yakhe. Simemezela amandla avele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ukuthi qala unyaka wena uNkulunkulu wena ohlelemba amagepugepu wena odala indlela kwahlonga sibi wena okwenza izinto ezi-impossible zibe possible wena okhavarisha impilo yomuntu ngegazi lika Jesu njengomose wakhava emfuleni waseNile River emfuleni lowo kwakukhona abanye abafa before kodwa yena kangafa waphila wasurvive kwaphela licebo likaNkulunkulu ngaye phakathi kwezimo ezinzima kodwa wasurvive.
As a prophet of God, I speak that kind of protection upon him and upon her wife and the family all. In Jesus' name, I decree for this divine help in the mighty name of Jesus Christ upon their lives. May you do it, God, for the sake of your kingdom. In the mighty name of Jesus Christ. Yenzela ukuba igama lakho lintuso lidunyiswe njalo. Baba wethu onamandla onke ukunyathela kwabo endlini yakho uNkulunkulu kuyisande yokuqala kwenyakeni ka2026. May you God do it, Father, ukuthi lokhu kube into ebhalwa encwadini ezikhumbuzo. Uma kufika ikhathe inzima bese izulu liyavula incwadi ezikhumbuzo ukuthi baqala ngawe uNkulunkulu uqala unyaka ka2026. In the mighty name of Jesus Christ, do it, Father, ukuze igama lakho lidunyiswe. Siyabonga moya ingcwele in Jesus name. Le akeshaya uJesu izandla ezinkulu. Siphamisa izandla zethu kakhulu phezulu. Lord God Almighty, I speak a protection of God upon each and everyone. Sesiyahlukana uNkulunkulu sohlangana ngolesithathu kwi-declaration prayer. uNkulunkulu osilondoloze emakhaya, abanye bavula kusasa emsebenzini, abanye ngolesibili kanye kanjalo. uNkulunkulu wethu onamandla kuma-office abayongena kuwona hamba kuqala phambili. Ngegama likaJesu Kristu negazi likaJesu aligijime phambili. In the mighty name of Jesus Christ, ukuba lihlelemba amagebhugebhu bese likhipha nobutha ungenzeka laba abanye abasebenzisa imithi yabo ingasebenzi kulaba ababizwe ngegama likaJesu Kristu nangokwecebo likaNkulunkulu. Kwenze uNkulunkulu wethu ongcwele ukuze igama lakho lintuswe njalo lidunyiswe. As you are departing from this house, oh God, you are not departing from your God. Lord God Almighty, yenzela ukuba igama lakho lintuswe njalo. Somebody shout makenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. Shout makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. For the last time makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakhe. Asimshayela uJesu izandla phezulu. Girl, ngolesithathu we are here 6:07, 1 hour 30 minutes. God bless everyone.